Sanibonani nginibingelele namkelele channel emasweti mina production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela liqiniso lokuthi uyacofa subscribe waqeda kwale video show like bese ke uya-comment kuludaba namhlanje. Nganza kwethu njengamanje ngizokunikeza i-update yokuthi ke izandla zakho zihlale efonini, wenze isiqiniseko sokuthi ke uyasubscribe kule channel ukuze ke kungeke ke luze lukuphuthele lolu daba engilandela nalo ke njengamanje njengoba ke lubaluleke kangaka. Udaba ke engizoza nalo khona manje engifuna ukuthi ke ulindele ukuthi ke njengamanje ke ziyakhala ke enkantolo. Inkantolo izophuma ke nesinqumo, izophuma nesinqumo sana. Izophuma ke nesinqumo sokuthi ke umkhonto wesizwe uyaregister ukuthi kube khona okhethweni luka 2024 noma awuzukubabikho okhethweni luka 2024. Kodwa ke anguhlebele nje ukuthi ke asekhona amahebezi athi ke inkantolo kusolakala sengathi ke ihambiselana ke ne-ANC emva ke kodaba oluvezwe ke isolezwe ekseni namuhla 25 March 2024. Kusoleka sengathi ke inkantolo ithatha ke uhlangothi lwe-ANC sengathi ke umkhonto wesizwe uyagingqeka. Ngaza kwethu asazi ukuthi ke kuzokwenzakalani. Ngiyacela ukuthi ke ungenze liqiniso ucofe usubscribe khona ke uma ngabe seliphuma lolu daba ungeke uzuphuthelwe, uzolala sewazi ukuthi ke umkhonto wesizwe uzoba khona okhethweni luka 2024 noma ke awuzubabikho okhethweni luka 2024. Ngikucelayo njengamanje ukuthi ke uphinde futhi ke ucommente usho ukuthi wena ngokwakho ngobuhlakani bakho nangokukhalipha kwakho uma ngabe ubhekile umkhonto wesizwe bazovumela ukuthi ube khona okhethweni luka 2024 noma ke abazokuvumela ukuthi ke ube khona. Ngiyabonga, asihlangane lapha kuma comments, ungakhohlwa ukucofa usubscribe.